Sikole umntwana usaliphuzi kamnandi itiye lakho unqomphozisa. Awuzwani nje nokubona umuntu ayenza something ungamceli. Hayi, uhlulwa incwadi la, uzolophaphelana nami la. Angihlula ukufunda mina sikole. Thi ngizokufundela ube worried isikole and ngafunda kahle isikole. Uzongiphuzisa ngisho. Maybe ungafunda kahle ngizakushiyela le tiye. Funda lapho. Ya, thi kufundele manje. Wo, thula ke sikole. Wathi uNkosinathi wahamba ekhaya, wathi kubazali bakhe, "Baba yini, ngiyahamba manje. Ngiyohlala estradeni. Ngifuna ukuba i-straight kiss." Uthi ufuna ukuba i-straight kiss? Angiphiki isikole, babhale kanjalo la. Eh, nangu sikole, bamba sikole usibhekele. Thatha le phepha ngibo. Ooh, street kid slima sidididi. Street kid, hayi straight kiss. Uthiwa uNkosinathi ufuna ukuba i-straight kiss. Letha sikole ngizokubonisa kahle le line isho kanjalo. Bhalwanga kanjalo la. La babhala ukuthi street kid, hayi straight kiss. Uyathanda ukukhuluma into ezingekho nje. Thatha nale phepha lakho. Hawu, thi ngibona sikole. Ya. Nayi sikole, hawu sikole mara. Nayi ibhaliwe la. Ufuna ukuba i-straight kiss. Ngikhombele la kubhalwe khona ukuthi straight kiss. Maybe sikole asikhulumi ngokufana yabo. There's no master of pronunciation. Hawu. Oh, sikole ufuna ukungisha nge-style letiya lakho. Yakela sikole. Yo man.